Sanibonani. Really back with another video to expose myself, another video to expose my past, even my present. So manje nginenkinga ke manje inkinga ngiyidalula yile yokuthi nginenkinga yokungalwi uma umuntu engijwayela kabi, umuntu nje engidakelwa. Nginenkinga nje yalokho ukuthi umuntu athi mase ngijwayele kabi instead of ngilwe. Sometimes ngibe naleyo nto ethi sale sengimiyeka ethi ngimiyeke phume kuye. Sometimes ngibe right nje ngithi athi ngingayilwi impi engenasicoco ngiphume kuye, ngizwe nami ukuthi ngaphakathi kwami ngi-right, anginayo imoya engihlaselayo, ngi-right. Bese kuba khona ngesinye isikhathi ke ngithi umuntu angijwayele kabi, ngingamkhuzi ngingamphenduli, ngimiyeka ngijwayele kabi, ngithi athi ngiphume kuye. Bese ngithi later ngicabanga ngaleyo nto ukuthi hayibo, lo muntu bengidakelwa, bengijwayela kabi, kufuneka kube ngimphendulile man, ngamtshela ukuthi nokuthi why ngingashongo. And sometimes I've realized ukuthi ngiba umuntu oqhaqhazelayo makufanele umuntu ngimphendule, noma mengimphendula ngimphendule ngana authority, wabona nje ukuthi umuntu you are not authorized, ngiphendule nje umuntu nganayo authority. So mase ngenze kanjalo ke I don't feel good, ngiyezwa ngaphakathi kwami ukuthi umoya wami awukho kahle, uyasho ukuthi bekufuneka kubulwile lapha yana, bekungeke kwenzeke lutho, bengeke kwenze lutho, you'll be standing for your ground, because ma ungalwi awusali ukahle. Of course kufuneka kube khona umoya okuhlukanisa ukuthi should I fight for this one or should I not fight for this one. So nginenkinga yalokho ke ukuthi ngiyamiyeka umuntu angijwayele kabi, nalapho sofuneke ngimkhuze, ngimphendule, ngimtshele ukuthi lento yenzayo angiyithandi, angikwenzi lokho, angikusho lokho. So nginenkinga yalokho ke. So since ngumuntu oyi-exposayo nalokho futhi I'm still learning about it. So lokho ngi-expose, if I find out more ukuthi kanti lento yenziwa yini, is there an altar against me ukuthi lona abantu bonke ahlangana nabo bamjwayele kabi. I don't know, or were the words said to my generations before ukuthi this generation everyone feel ukuthi amjwayela kabi aziye mjwayele kabi. Is it that? Ngibuza leyo nto ukuthi kahle kwenzakalani ngami, why nginokuvuma nje umuntu angijwayele kabi regardless of a gender, ukuthi ngizosho ukuthi yindoda noma umuntu wesilisa kodwa umuntu usuke ngijwayela kabi, why ngingalwi. And futhi mase ngithi ngiyazama ukulwa, anginayo confidence to chase that person ukuthi naye makacabanga ngathi lento angitshele yona leyasisi sophinde futhi nguthi umlomo wami kuvule kulo yasisi. That's the problem, and I don't like it ukuthi la kufanele to stand up for myself, stand up for my ground ngingayenzi, because I feel this ukuthi if I fail it's gonna creep into my kids, and I don't want that. I really don't want that. Don't want it to creep into my kids. I really don't want that. I want to fight it. That's why namhlanje ngi-expose lento ukuthi nginenkinga ukuthi umuntu makangijwayela kabi angilwi. And even if I try to fight, angilwi with confidence ukuthi abone lo muntu ukuthi ngiyalwa manje, sesempini mina naye. Nginenkinga yalokho.
ngilo la kungafanele ngilwe khona. Yabona ngiyangisho ngithi I wish this energy sometimes engiyenza einganeni nengangiyenza kudadewethu ukuthi ngilwe naye ile energy that I need to put it kulabo abangijwayela kabi. So today ngizo expose into le eyinkinga kimi ukuthi I do not stand up for my ground for abantu abangijwayela kabi. Thank you for watching my videos. Zoza, I always come with videos because I need to expose my past, my present. Yeah, thank you for watching. Bye.